Ngakutshela-ke mshana, yabona kuleli ground leli mshana. Alapha engangidlala khona-ke bengaqedile-ke amakhulu kuleli ground mshana. Ngey'khathi zami. Hhayi malume bekwaziwa mshana wami, bekwaziwa. Yabo mshana bekuthi uma dlala ngaphuma igame ngashaya ngamagoli awu-5. Ha. Amagoli ngiwaqedile. Yabo le mdlalo ehlezi phela ngoninini imidlalo ama-draw ninini. Amagoli akhona onke aqedwa yimina. Amagoli engiwaqedile. Wakora phela ingakho nje. Ingakho imidlalo eminye isiphela ngoninini nje ngoba aqedwa yimina amagoli akhona mshana. Eh malume. Babekubiza ngobani babekuteketile? Ayi babengibiza ngoFigo mfana kimi. Figo. Hayi inkabi yase-Spain le. Hayi hayi ngangayibheki nesi mshana. Ngangayibheki mshana. Ayi ngathi kwakumnandi ngey'khathi zenu malume. Abadala engangifuna nabo ngangidlala nabo bayazi. Bayazi. Bayangazi. Ayi ngiyezwa malume. Iqhusha ngobunsizwa bakho nsizwa, asiboni imisebenzi. Tshela mshana ngizama ukukhombisa zonke nje iy'ndawo lapho engikhulele khona. Lana bengigila khona iy'manga-ke ngibambe iy'ntombi-ke zonke iy'ntombi bengijolele nazo lana mshana. Hayi bo malume. Khona ingane engangithanda mshana wami ngiyakutshela esibehlule bonke abafana esikoleni. Eh. Awungayithola ngayishaya ikhanda mshana. Eyi hamba msokuhlala nawe kulesi sihlahla mshana. Kwenzakalani pho malume? Eyi umshana wami impilo inzima mshana ikuthathe ikubeke lapha ungacabanga ukuthi yokufike khona mshana. Ingakho-ke kubalulekile ukuthi mshana uma uthole ithuba lokuthi uthande intombi naye ikuthanda ithuba lelo olitholayo ulibambe ngezandla zombili mshana, ngoba isemhlabeni lana uzogcina usukhalela ubisi selichithekile ubunganakanga ukuthi unento eyigolide oyiphethe ezandleni zakho mshana. Ayi ngiyezwa malume. Ayi. Uzokhula nawe uzoyibona yonke le nto engihambe ngikutshela yona lana mshana. Ayi kuyazwakala malume. Ngiyakutshela-ke mshana-ke. Kwakumnandi ngey'khathi zenu. Hayi mshana zazenzeka izinto kuqala Hawu, mshana. thina Ngiyakutshela. Hawu, Awunangu malume Mzobo. hawu inkabi. Hey malume. Mshana, uyaphila mshana? Khona malume. Hawu, hey. Oh, umbhodlimpi lona. Hey. Mzobe. Mshana umphusaphi umbhodlimpi? Umaselaphi umbhodlimpi? Umalume. Umalume wakho lona? Lona wena ohlezi ukhuluma uthi lo unomalume osogelo, uye lona. Ngqo. Hawu, umbhodlimpi. Hawu, Mzobe. Nakudala. Hey madoda. Hawu. Hey mshana kanti awusho ukuthi uyena malume wakho lona. Hawu yena. Hawu. Hamba la ngihambe ngiyamtshela ukuthi athi athi bazosigudla ney'nsizwa thina lana. Hey, le ndoda lena sisuka nayo le kude kude kude. Le ndoda lena ayithanda kabi ukudlala ibhola. Kodwa manje yayihlezi shaya ama on goal. Yawungitshela ukuthi nje yabona inama on goal lapha ko 30 nje ngikuya lapha ko 35 lapha. Kunjalo le nkabi yayithanda futhi ukususa ama fight njalo. Kodwa manje ingakwazi ukuwa. Ngikutshela ukuthi bayishaya inkabi yaze yayibhosha. Hey ngaqala Mama mshana. Hey yayibhoshela inkabi. Mshana kahle ukuthi ngangiphethwe isisu lapha hayi ukuthi bangishaya ngabhosha ngangiphethwe isisu futhi esalwa ke kwabhosheka mshana. Yabona sekumsukile futhi uyathanda ukuchaza umalume wakhe, uyathanda ukuchaza inkinga yakhe. Kodwa hayi hayi yazi into enkabi. Hayi mshana sazophinde ibonane. Okay malume. Eyi kwangangifuni vele lolokho kumzobe mshana kwangangifuni vele mshana kumzobe kwangangifuni. Hayi malume. Hayi wangiphoxa malume. Hayi. Awuthule-ke awuthule awuthule. Hayi kodwa ungiphoxile malume. Hawu fuseke mshana. Hayi malume wangiphoxa. Hayi. Cha awuthule wena awuthule awuthule. Nakhu lokhu. Kodwa malume uzophoshe pho. Fuseke wena fuseke hambe ekhaya hambe ekhaya. Hawu ukuhamba hamba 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 ney'nkabi la. Kodwa kusala ubhoshile. Izenzo zami.